Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngwamkele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV gama lami ngoNeliswa Ngwakacele. Njengokubona ke namhlanje sise-theatre ePlayhouse khona lana edolobheni laseThekwini We Can Art Festival okuyi-art festival la khona amaciko ahlukahlukene mhlambe abaculi osonkondlo abagidayo abenza izinto zobuciko ezahlukahlukene abakhubazekile bezoveza amathalente abo sohlala ke sibabone ukuthi kazi basiphatheleni namhlanje ubona sengilindile mina sengihleli isithi yami sengiyitholile ngizobona ukuthi engani basiphatheleni kodwa ke emva kalokho sobe sasixoxa nababanye sizwe ngamathalente abo ahlukahlukene okuyinto ebaleke kakhulu yazi ukuthi kuKhozi FM siqhakambisa kakhulu indaba ye Disability 360 olunye losuku namhlanje la sikwenza khona lokho asike hlaleni enjoy the show kumnandi namhlanje Lingenza ngizwe ngibalulekile ngisibani sokukhanya kwelanga noma kumphakathi kwamabili kimi kuyafana nje nokuthi kade kwasa nami liyangithusa vele isuka ngenzela imanga nemthandazo yami iphendulwa yilo mihla namalanga shiya namalanga kwengelanga ngekufanele mihla namalanga ngisithanda kinje nabantu futhi bangithanda kinje othale ngifanele ngivele ngimbuke ezifuya ngihlekisa nje ayisuka ngiyafanele banana ningibheka nje izinto ezikufanele vele phela inhliziyo yami lokhu ngiyazazela
Ngiyazi sesikhethele kodwa mina libala ngisikhethele. Ngisikhethele ukujabulisa yilo nabanye-ke hayi ningixolele igama ngumsebenzi emihle.
banginike negama labedebheli bathi nguVusumuzi. Angeke nguvuse umuzi kababa nganamfazi. Ngiyayizwa le ndaba. Ngibhekile ngiyangicheka lo screamer kakhulu ngihamba naye. Alright, ladies and gentlemen, one more time, give it up. I think this is my favorite segment, the cultural segment. Well, we don't know. I know that there's going to be more of the talents that are going to be coming on stage to showcase. But I want to put this out there that you guys must know that each and every person that you see performing on stage, right? They were discovered from the National Talent Search, which was conducted by the Weekend Arts Festival, right? And if you know someone from your village, from your area, from your province, who's got a disability and they are talented, please do follow us on social media because we might be heading to your space so that you can be able to tell them next year they might be the ones showcasing their talents here on stage.
walk and talk like an African princess, but I resisted and insisted, knowing that somewhere in the world lies a beautiful lioness, said to become the most sweetest, honey nested and hidden between the mountains of Jesutu, Bantu, Mashai, Mafadi, Chakani, Homo, Tivana, Uwena, Shakini. When I was talking to homemade yellow bowls, you see, I silently glanced at your beauty, giving it my own like a soldier duty. I blinked my eyes to include a hair, but I kept a low profile, avoiding to be called the Tucci. Don't get me wrong, yeah, well, I'm a Christian, but I think for that one, this whole thing of Umuti. Within a blink of an eye, one choir when she said hi. Put on the suit, Joe Tati Muruti. You see, I took a deep breath accompanied by a deep sigh before I could say hi. And believe me when I say I wanted to lie about who I was, I mean, was the first the norm to me. On that day, I got lost in a moment, trying to pick up lines to impress. I ended up saying I was a poet and I was on the right hand on it. But Ahmed, that's when, can I just be your doormat and you become my princess? You see, my question became rhetoric as she stared at me with a bit of eyes, complimented by yellow shimmering eyes. And I had no choice but to swallow my pride if I really wanted to make it my wife, because that hair is nothing normal, nothing typical, so supernatural. A dress code so royal. You couldn't allow me to tell you, Pala said to be doing a one.
Mngani wami engingazukuthi uyangizona mngani wami engingazukuthi awungithandi oh mngani wami engingazukuthi uyangizona mngani wami engingazukuthi awungithandi wenza ingathi uyangithanda kanti ushela ungani wenza ingathi uyangithanda kanti ushela ungani wenza ingathi uyangithanda kanti ushela ungani
Eduze kwami kuhleli ingqalabutho kwezomculi ithalente elihlonishwa kakhulu la eNingizimu Afrika umnumzane uBabsi Mlangeni. Bamlangeni sikubingelele sikwamukele kuKhosi FM TV. Ngiva ngijabula ukuba lapha namhlanje. Futhi nje mangi-interview uwe. Muhle ngakhona. Ayibo. Mangibuza ukuthi ngibona kanjani. Ayami leyo ndaba le. Usucule iminyaka noma ke iminyaka eminingi kakhulu ukuyo lemboni yezomculo. Mhlambe ngilandise nje kafushane eqala kanjani ngoba for sure kulesi yasikhathi ukwamukeleka kwabantu abahlukahlukene kwangafani nesikhathi samanje. Cha ngempela kwangafani ngempela ngoba yaba inkinga yethu kakhulu ukuthi abantu bebe isithathela phansi. Yeah. Bangakholwa ukuthi khona into esingayenza singabantu abangabona. Kodwa ke mina ngaphikelela. Yeah. Ngaphikelela kwaze kwalo. Kusho ukuthi we prove them wrong. Yeah. Yeah, ukuthi ke nathi siyakwazi ukwenza lokho abakwenzayo if not better. And ngibonile ngempela ngesikhathi kade ucula wonke umuntu ewujabulele umculo wakho so nikwenzile ngempela lokho abakwazi ukwenza. Mhlambe yini le eyayinika lo gqozu lokuthi uqhubeke noma abantu babengenali ithemba kuwena ngaleso sikhathi? Into enza ukuthi ngiqhubeke kakhulu ukuthi imisebenzi yabantu abaqhubekizile yayi scarce, yayingatholakali ngoba kwakhona into in the old era nge-apartheid khona nasike umthetho wababethi job reservation. Kusho ukuthi lo msebenzi emihle wayebekele belungu kuphela. So utholakala ukuthi abantu abangaboni bebesebenza kakhulu kwamasipala kuma telephone as switchboard operators or ebhedlela if it's lucky. Manje utholakala ukuthi manje le ndawo sesigcwele zonke. Ngabona ukuthi mhlambe into engenza ukuthi ngikwazi ukuphila mangibambelele la. So that's why I just kept on going. Mhlambe imibuzo emibili kwi-career yakho yomculo iyiphi ingoma ufisa ukuthi abantu mabecabanga igama lakho ivele engqondweni zabo nanokuthi nje ufisa ukukhunjulwa ngani kwimboni yezomculo nanjengomuntu nje makufika igama lakho kubantu ufisa bacabangeni? Unzima lo mbuzo ngoba ingoma zami eziningi. Yeah. Eqala nje ingoma yangithatha yangibeka phezulu kwakusala then ngeza mina ngiyaphila. Njengoba bengisho ukuthi mina ngiyaphila ngenze ukuthi ngitshela abantu ukuthi nami ngiyaphila ngifana nabo or ngithi nje sonke siyaphila sifana nabo. So ke kube khona enye futhi etimbambeni ngesandla leyo bengenzela ukuthi bathi ngenzela ukuthi basiza abantu abangabone ukuthi bakwazi ukwenqa umgwaqo. And zonke lengoma lezo zibasizile abantu abangaboni. Ziningi nje ingoma engazibala la. Yeah. Bamlangeni ushiyele umlando omuhle kakhulu mhlambe ufisa ukuthi abantu bakwazele ini kakhulu? Isifiso sami kahle yabona nje bangila kule Weekend Arts Festival. Ngithola ukuthi khona insizwa lezi singaboni ezi very talented. But inkinga yami ukuthi njena le tenteni yabo ingashabalali ngoba akunabantu abanechara talent yabo. So we made it in the old order in the apartheid era. Manje we are in the new era, dispensation. So ngazathi ngatholakala some, I don't know, somebody or someone ukuthi abazama ukuthi laba lensizwa lezi ziqhubeke njengathi. Another thing engihluphayo yabona is Weekend Arts Festival idlale indima enkulu kabi ngokupromote lensizwa lezi ngoba yabona kukhona ngathini ama show noma ama events enziwa i-government, like for instance nge-21st zaka March kube khona nge-27 zaka April which is Freedom Day, kube khona May Day,
ibe khona inasikele yabantwana abancane laba June 16 bekhona njalo kuze kufika le ku December ama musicians lawa khophe abafaki noma abawabhukhi kulama show mara lama show lawa asponsora igovernment. I mean, so why thina njalo nje basibeke eceleni abantu abathola inasike opportunity laba ababonayo mara laba bangabona abawutholi le khona manje le show le sigcine last year iphinde yabuya futhi nge-23. So between last year and now nithi lama musicians adleni ayenzeni. So it's a big problem laba ngibathi mazibuko nabona sikuxolane ngibatholela isigcoko serious ngokupromote this show for disabled musicians. Bamlangeni siyabonga kakhulu futhi inselele siyiphosela abezayo ukuthi nabo bakwazi ukuthi bafake wonke umuntu emcimbini eyahlukahlukene. Siyabonga kakhulu nange contribution yakho nje emculeni la eNingizimu Afrika siyabonga. Nele kubonga mina kakhulu ukukhuluma nawe nje. Awungizwa kumnandi kabi ukuthi icosolo. Sithobekele kakhulu baba siyabonga. Thank you. Duze kwami kuhleli uTsepho Nkadimeng ongumculi ocule wasukuma abantu bashaya izandla ngendlela ocule kahle ngayo futhi wami ngikubingelele ngikwamukele kuKhoze FM TV. Ngithanda ukunibingelela nonke nabalaleli ekhaya emsakazweni wenu uKhozi FM nginokuzwa nje bathi uKhozi olumaphiko angazi ukuthi nisabizwa kanjani noma shintshile hala awukusho ukuthi angishaye khona ayi ushaye khona ngempela ngincome nje futhi nangezulu sakho ayi sikhuluma kahle mangizi igama nesibongo bengithi kazi uyasikhuluma yini izulu sikhuluma kahle ngenye indlela kanti awazi ukuthi ngithukwe la ngikhona ngithi uyazi amazulu azongibulala uma ngabe angisikhulumi kahle isizulu bazongishaya ke bazongiginqa phansi. Mhlawumbe nje mawungasilandisa kafushane uqala kanjani ungena endimeni yomculo? Endimeni yomculo ngiqale ngisasesikolweni bengina 15 years uma ngikhumbula kahle. Yes. Bengicula nje R&B nenye group yasesikolweni sicula kanjalo so naniculela intombi R&B angithi nje ukuthi besakhula sathi siya bathi kunokuchama uyabo so besicula yona iR&B ukuze basibone kahle akithi. Yes, so ngaguqukela kumculo wegospel ngo-2000 the year 2000 ngoba ukucula mina ngicale ngo-98 yabona. So yaba kwabakhona ukuthi ngingenile lapho ke ngingenile ngibhukude emculweni. Hayi ngiyakubona ungenile andubhuda ngempela. Mhlambe ohambeni lakho khona yini inselela oke wabhekana nazo ngenxa yokuthi ukhubazekile awuboni? Inselela engekahlangana nayo ukuthi abantu abaningi babe ngavuma ukuthi mina njengomuntu ongaboni ngacula ngoba bajwayele into zakudala ukuthi hayi bajwayela abo banibani ukuthi bayacula kodwa uma kufika thina bathi awunenzani ngoba thina into le yokucula kubantu abangaboni sijwayele kudala ayisesekhona so sayivusa ke thina hayi manje ke bazwisisa abantu. Andibanzwisisile ngempela. Mhlawumbe nje advice yakho kubantu abasebancane abakhulayo nababafisayo ukungena kule mboni kodwa mhlambe bayazenyeza bayasaba ngoba bakhubazekile ngandlela thile. Bengithi kubona bangesabi ezikolweni mhlambe uma ungabuyiswa nje ama period womculo ukuze abantwana bacule ezikolweni iqala lapho uma ingaqala esikolweni hayi ngiyakutshela bazoya kude. Hayi bazoya kude ngempela. Tsepho siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Thank you. Ngiyabonga kakhulu. Ihleze eduze kasiswami uPhinki ubungabona ngesikhathi ecula abantu into kade beyenza lana siswami woke wacabanga nje ukuthi ivoice yakho izosukumisa abantu bajabule ngalendlela bajabule ngayo namhlanje? Ngisakhula ngake ngacabanga ngisakhula. Kodwa kwaya ngakhubazeka ngiqeda isikole. So ngase ngitshela ukuthi lelo phupho lelo sekuyinto ephelile ngeke saphinde kuze kwenzeke.
kodwa nje namhlanje konke lokho akusekho sengiyakwazi ukucula phambi kwabantu and ngijabule kakhulu ngethuba enginikwa lona. Ubuyela nini embhobheni mhlawumbe ngixoxele kafushane ngalokho ngoba waba nephupho lahamba lathi ukubaleka kodwa labuya xoxela lolo hambo. Kwakuyihambo elinzima kakhulu. Angazi ukuthi nami ngaphuma kanjani kulona. Ngathi nje ngiqeda isikole ngaba ne-spinal infection ngalala esibhedlela. Ngiyabonga uNkulunkulu nje ukuthi ngakwazi ukuthi ngiphume. Kodwa manje ngiqalile manje embhobheni ngiyarekhoda ingoma zami. Ithemba libuyile namhlanje bengiperforma phambi kwabantu abaningi nje. Ngijabule kakhulu. Sijabulile ukuthi sikubone uperforma namhlanje. Mhlawumbe ungangichazela nje ngokomqondo uhambo lomuntu owavele ezalwa ekhubazekile nohambo lomuntu okade mhlambe ezibona engenalutho wahamba wathola ukukhubazeka ngandlela thizeni akufani. Ngixoxele ngalolo hambo nanokuthi ke njengoba manje usula ukhona yini yaqinisa. Alukho lunzima kakhulu uhambo lomuntu wahamba wakhubazeke bekade ezalwe engakhubazekile. Kodwa into eyangiqinisa ukuthi ngiphinde ngihlangane nabantu abafana njengami. Yize bengalula isikhathi esiningi mengihleli nabanye abazalwa bona bekhubazekile bathi ngiyayithambisa mina. Kodwa hayi kuyasiza ukuthi sihlangane endaweni ezikanjena uzama uku-adjust empilweni. Yabo kuyasiza futhi nalokho kakhulu nesupport ke nje kubangane isupport kuma fans ukuthi lento yenzayo baya recognize futhi bayayithanda naloko kuyasiza kakhulu. Sakhuluma nje ngesupport mhlawumbe iziphindlela esingabusupporta ngayo umuntu onjengawe ngoba siyazi ukuthi uhambo alula abanye abantu abazi ukuthi bafake kuphi isandla kanjani. Okokuqala nje ikona lokho ukuthi imicimbi enjengalena ikwazi ukuthi sponsorisheke. Iyona support yokuqala leyo ngoba nathi siyakwazi ukuthi sibonakale, sikwazi ukuthi nabade befikile abenza imicimbi enjengalena basiqashe. Ungagcini kuphela nje ngokuqashwa kwi-weekend, usuqashwe nakwezinye indawo. So kubalekile kakhulu. Ifiso zakho nje siswami yaphambili uzibona ufika phi? Ngibona ngifike endaweni ezinkulu kakhulu. Yeah. Ngisanda kwenza ivideo nje amaskandi ingoma edumile nje ngamaskandi ngisanda kuyenza. I-reach ama 147k views. So nje bekusayisiqale loso ngiyafisa ukuyibona futhi ngiqhubeka ngize ngibe international. Nathi siyafisa sikuswami siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho uqhubekele nje uye phambili Pink. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Njengamanje ngithula umuntu ongadinge ukuthulwa ngoba amagalelo akhe embonini yezomculo wegospel kakhulukazi siyawazi kakhulu uSkwili. Utami ngikubingelele ngomkele ku Khosi FM TV. Magayo uyaphila? Ngiyaphila ngizwa kwena. Ngiyaphila nkosazana. Umuntu abantu abaningi ababukela kuyena la wezomculo ikakhulukazi wegospel. Mhlawumbe ungasixoxela khona yini leyo mfihlo noma leyo nto wena owasheshe wayibamba usakhula yakwazi ukuthi kuphumelelise? Angeke ngize ngithi khona imfihlo khona. Ezinye izinto ifihlwa uNkulunkulu nje nawe ugcina ungazazi. Ngoba uNkulunkulu usuke nendlela yakhe yokwenza izinto. I could say the first noma mhlambe aboqala ababakhona one albinism okwazile ukuvela endimeni yomculo wokholo ikakhulukazi. Kuyangithokozisa ukuthi baningi abanye asebevela asebekhona manje abane balele emhlophe. Khona umfana omncanyana ngiyamkhohla igama engimbone namhlanje nayo ne-albin emihle okade eperforma. Mhlawumbe khona yini izeluleko kubantu ongazisho kubona nabanye abasakhula abeza emva kwakho abane albinism kule mboni yezomculo? Ngiyaqikelela kakhulu ukuthi ukuvundululeka nokukhula kwetalente noma kwama skills abantu abane albinism ikakhulukazi ukuthi bawathola amathuba ngoba baningi banamatalent ahlukahlukene. Kodwa sisanenkinga yokuthi nje amathuba ukuthi bakwazi ukuveza lezi zinto abanazo bakwazi ukuziveza. So ke umsebenzi wami omkhulu besides ukuthi ngiyacula ukuthi silibone lelo talent sisibone leso skill nanoma ngakuthi ufundile because abaningi manje sebefundile. I think university bukade ufunda nabo abanye ubabonile bafundile abanye ke manje abasebenzi but banama qualifications abanawo.
So we are looking at all those things ukuthi umuntu akwazi ukuthi athole indlela ukwazi ukuphila nanoma ene condition ye-albinism kungelula kodwa akayithola indlela yokuthi akwazi ukuphila ngoba nathi saphusha ngenkani uNkulunkulu wasivulela iminyango yokuthi sikwazi ukuthi sivele sibe khona endimeni yomculo kungelula because yayiba khona nalento yokuthi umuntu maye kubuka aqale ngamanzi njengamanzi aqale ngamehlo njengamanzi ophuthu yabo. So but we were able to make it to the industry and I want to make sure ukuthi angingafi engekho abanye osikhwili abakhona. Ngiyayithanda leyo mhlambe kungikholela emibuzweni ekutheni yipi into ofisa ukuthi makukhulunywa ngosikhwili ifike emqondweni yabantu. Uma kukhulunywa ngosikhwili mhlambe ngifisa ukuthi usigwili abe umuntu obe obeyivulandlela kubantu abanebalela imhlophe ikakhulukazi nakubantu abakhubazekile in general obeyivulandlela lokwazi ukuba nokuzethemba lokwazi ukuvula ukuzama ukuthola amathuba abekade engasetshenziswa abantu abakhubazekile awatholela amathuba bese sizama ukuwasebenzisa ukuthi abamathuba azokwazi ukusebenzela njengabantu abakhubazekile. Ngifisa ukuthi ngithi mhla kuthiwa ngihambe emhlabeni ngazi ukuthi kunabantu abasebenzayo kunabantu abakwazi ukuziphilisa ngamathalente abo abakhubazekile. Uyivulile ngempela indlela Sikhwili, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ku Ukhozi FM TV. Kubonga mina nkosazana. Siyabonga. Eduze wami kuhlela usisi wami uNomfundo owakaNkosi okumunye umuntu oculekwa sukuma abantu khona lana Playhouse. Kodwa ke ngikukhumbuza ukuthi ungathuki njengamanje sekuculekwa akaqoqwa ngakho mawubona umuntu ethi shri noma ethi pheshe ebamba ithuluzi ngapha nangapha ingoba ke siyaqoqa sibheke emakhaya. Kodwa ke ngesikwenze lokho ngaphambi kokuba singakhulumi namaciko akhona lana. Sisi wami Nomfundo kunjani? Yebo sisi ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Ngixoxele uhambo lakho lomculo kafushane nje luqalaphi liqala kanjani? Nginohambo olude kakhulu ngomculo because isikole ngafunda kusona i-primary school yami bebasenzisa umusic, so bekunama choir nje amaningi for abancane bekune infant choir, then junior choir, senior choir, so I was involved nje kuwo onke lama choir lawa depending on the stages le ngikuso ngaleso sikhathi. And then ukuye high school nakhona kwafike kwafana ke kwaze kwafika isigaba la khona ngiconductor we school choir for like 2 years, so ngendlela nje ende kakhulu kusuka lapho to my tertiary bengawenzi ke umculo ke esikolweni kodwa besinama group nje esidini not as part of ichoir yesikole. Kusuka lapho ke ngazama ke ngilokhu ngizama ukurecord music wami usengakaphumi kodwa but mase ngizizwa ukuthi ngiready hayi ngizowuza umculo wami. Ayisisilindile ngoba into yenze namhlanje ayishem ibonakele. Mhlawumbe mawungasilandisa nje ukuba umuntu okwazi ngisho ukuconductor ichoir esikoleni kufuze ukuthi umuntu onakho ukuzethemba kakhulu iconfidence. Mhlawumbe ukhuluma nomuntu osakhula naye one-albinism ozenyezayo ayihlalele kulelo khona, uyikhulisa kanjani leyo confidence ukuzethemba ukuthi no nami umuntu ebantwini ngiyakwazi ukwenza noma yini abanye abantu abayenzayo? Into ebaluleke kakhulu okumele nje sinikeze iso kakhulu i-environment nalabantu laba aba-around wena. Labantu aba-around wena ukuthi bakutreat kanjani bakuthatha kanjani kuya counter lokho ku confidence yakho. So ngaleso sikhathi bengisesikoleni bekunabothisha kunabangani baba abantwana besikole bonke besishayelana izandla sonke. Othisha bekumsebenzi wabo ukuthi ba make sure ukuthi si confident because ngangifunda ku special school Philadelphia Secondary School Soshanguve in Pretoria. So bekumsebenzi wabo ukuthi njengoba basebenza ngabantwana abanama special needs ba make sure ukuthi bayayakha leya confidence ngaphakathi kwethu.
so leyo environment yiyo ke eyangiqinisa yangenza ukuthi nami ngizithembe nami ngafunda lapho ukuthi lento leyo kumele ngiyithathe serious ukuzethemba kwami kodwa ke kuba khona ama moments nami la khona confidence yami iba phansi and lento leyo ngiyafisa nje ukuthi abantu abaningi bangathi kuyibheka ungahlali kakhulu endaweni la khona ucindezeleka khona lapho iconfidence yakho izowehla and kuzophinde ukuthatha esinye isikhathi futhi ukuthi uphinde uyakhe leyo confidence so kuloyo ohlele ekhaya one albinism ngisho kuyena ukuthi makabe around labo bantu abamthandayo abangane bamthandayo ifamily emthandayo kanjalo automatically ngaphandle nje kokuthi umuntu azakutshela ukuthi ayizethembe lokuba around abantu abakushayela izandla abakuthandayo kuyayakha nje automatically but into okumele nawe njengomuntu usebenze kuyona especially because thina abantu nje basitreata ngenye indlela kwezinye indawo bakhuluma izinto eziningi so lento leyo ya affecta kakhulu that is why udinga ukuthi ufake i-effort ekuthenini uyakhe i-confidence yakho also by ukwenza lezinto lezi othi mawuzenza uzizwe na ukuthi ya ngiyaphila impela nami ngibalulekile yes ukhulume ngokuthi waye kwi-special school izinto ezifana nalezo nama-event afana nalawa esibe nawo namhlanje anomthelelo omngakanani empilweni zabantu amqoka kangakanani amqoka kakhulu because ila sihlangana khona siyabantu not abantu abakhubazekile or abantu abamnyama or abantu abanjani because into ebaluleke kakhulu ubuntu first of all nje even noma cause ngisebenza kakhulu ngabantu abakhubazekile nama organizations amanye ngihlala ngigqizelela nje ebantwini abaningi ukuthi izinto zibe simple asibe nalento yokuthathana njengabantu sibe nobuntu and then mase kuyilokho okuningi nokuningi kuzovela kuyinyamalalela njengalamhlanje nje into engijabulise kakhulu ukuthi iaudience yethu besikhohliwe nje nokuthi labantu laba abanama disabilities or banokukhubazeka okuthize bese bakhohliwe because bebezuba umnandi beshow bamemela izitori zethu because wonke umuntu odlulela ukhuluma istory sakhe wonke umuntu odlulela ukhuluma istory sakhe and izitori ezimnandi ongathanda na ukuhlala ukuzimamela even noma ishow seyiphelile abantu bakhohliwe ukuthi ukhubazekile le side whatever lo uyenzile on stage isahleli la engcondweni ukuthi ukhubazekile or unjani abantu bayakhohlwa konke lokho so siyabonga kakhulu na ku weekend ukusinikeza lethuba leli ngoba kufana nokuthi senza iawareness sifundisa abantu but in a different way ngendlela ehlukile so siyayibonga kakhulu lento le because siyawubona kakhulu umehluko Nomfundo siyabonga umsebenzi wenu omuhle enwenza niqhubekele nje phambili ngilindeleke ukubona mawusu recordile album yakho ukuthi izohamba kanjani siyabonga thank you ayike MC usesihleli la eduze kwami Gaddafi the poet Butamo right Right njani mama Ngiyaphila nami ngiyaphila awuhalela ushayela ipoem emfishane nje hayi awuthi ngibona something like awusiphalaphala sentombi indoni yamanzi idudla intombi yongena basket yangena emarket nongena nkomo yayidla inyama oyithengile akakayihlabi oyihlabile akakayose wesila akakayidli ngoba oyisedlile udlita dango love it mara bengayishayeli wena ngiyadlala wow okay this interview phelile ngiyadlala Butamo it's really pleasure sithobeke kakhulu ukuthi sikwazi ukuhlala nawe namhlanje mhlawumbe nje kafushane uhambo lakho uze ube umuntu oqondisa umcimbi MC endaweni ezahlukahlukene uhambo lwami libuya kude kakhulu njengoba ngishilo ukuthi mina ngimbongi so yonke into engiyenzayo ivela from ukuthi mina ngimbongi and I want you to understand ukuthi ukuba kwami imbongi kwaqala ngoba bengifuna ukukhuluma ngalezi zinto ezenzakalako in our communities in our society ngoba ngiya understand ukuba sometimes when I go through stuff as a person with disabilities kwamele ukuthi ngisitshela umunye umuntu so uthola ukuthi abantu aba understand ukuthi nayi pain engizwayo na ubuhlungu engibuzwayo so the only way for me ukuthi ngikhulume ngalobuhlungu bathi ngaleyo pain is ukuthi ngibhale phansi so that I can be able to talk about them and ngifile kahle inside nami but indaba kuba iMC yona vele ngaqala evarsity because abantu they used to tell me ukuthi ndot you are good with MCing so ungayenza yeah no thank you very much I appreciate I was here and mangihleli ngaqalaza ukuthi iphi teleprompter
khona la funda khona ngangayibona ngabona ukuthi no italent elikhona ngempela mhlambe kukangakanani ubona umuntu one albinism engena eba usonkondlo engena eba uMC kukuhle mara kunama challenges wawo njengoba usho ukhuluma ngeteleprompt right because at some point in time most of the MCs bafunda kule teleprompt but for mina ngoba mina I'm short eyesighted angiboni kahle kwamele ngifunde leso script lebase banginika sona ngisibekela enhloko so the preparation on its own it takes a toll on you and ngaleso sikhathi masuzofika uzoperforma already usokhathela mara because of into esithandayo and sifuna ukukhula kuyo and sikhombe nabantu ukuthi njengoba igama le show lisho we can sakwazi ukwenza so want to show people ukuthi nathi njengoba sikanje sakwazi ukwenza and siwenzile esinjengoba uzule bathi besi celebrate yini ukucelebrate ngesiZulu ukubungaza kuya ngokuthi sikhuluma 10 years so you can imagine ukuthi how many talented people abazile even in the past 9 years you know to come and showcase ukuthi badume ngani bakwazi ukwenza ini ifiso zakho nje siya phambili ofisa ukuyibona mhlambe ngabantu abane albinism kuyimboni yezamaciko well for me what I would want to see honestly let me start first ngale show le besikuyo namhlanje ngifuna ukuyibona iThora remember ukuthi ngimentionile earlier ukuthi ama talent la niwabona la namhlanje abuya kuwonke ama provinces akusa abantu ababuye KZN kuphela kunabantu base Limpopo base Cape Town yayibona so now the dream is that at least masiyenze itour sikwazi ukuthi sisuselana eDurban sise eLimpopo sise Gauteng sise so that we can be able to also attract more other persons with disabilities, not only albinism, but with disabilities to say we can be able to attract them. Now, bazo showcase some talent because sometimes we find ukuthi noma city there's what we call the National Talent Search leyenzwa yi-Weekend Arts Festival. Thola ukuthi information ayifiki kibo. So kusho ukuthini mele siye kubo so that sibeduze nabo bazobona ukuthi khona ama opportunities that singawathola and we can be able to showcase our talents and singakwenza ngoba honestly I want to say this now bangakwazi ukuthi bazenzele imadlana ngamakhono abo yeah Eduze kwami kuhleli umnomzana uSicelo Dlamini okulona ibhodi lalana ePlayhouse ngifisa ukumukela nje la ku Khosi FM TV ngiye ngizwe kuwena umqoka nokubaleka kwemicimbi enjengale eqhakambisa amakhono nethalente labantu abakhubazekile. Okay ngiyabonga ukuthola ithuba kubalekile for imicimbi njengale ukuthi ikhombise nje kahle awareness kubantu abakhubazekile kakhulukazi nje emicimbini kahulumeni uhulumeni lo nyaka ucelebrate iminyaka ewu30 sathola inkululeko mina njengomuntu okwiboard umsebenzi wami ukwenza isiqiniseko sokuthi ama programs anjengale enzeke namhlanje ayenzeke futhi abenefita abantu abaningi abakhubazekile imicimbi njengale ibenefit abantu abangaphezulu ka 100 abakhubazekile so leyo nto engezinto ebalekile kuthina mina as umuntu okwiboard kujwayeleke kangakanani ukuthi imicimbi ekanjena yenzeke hayi nje Playhouse kuphela kodwa eThekwini naseNingizimu Afrika okay yebo imicimbi njengale ibalekile kakhulu eSouth Africa kakhulukazi nje eDurban Playhouse is not just for iKZN phela it's for izwe lonke nokuthi kumele idlondlobala imicimbi njengale ivele eSouth Africa yonke ne-performance ebenzeka namhlanje bekhona abanye abantu abesuka kwamanye ezinye ifundazwe kubalekile kakhulu ukuthi abantu abakhombisa abantu abakhubazekile banawo amakhono nokuthi sibatholakala kuphi bakhona ku Facebook na ku website na ku Instagram wonke ama social media networks
sitshengise futhi South Africa yonke nokuthi abantu abakhubazekile bayakwazi uba nawo amakhono nokusikhombisa nomakhelwane bethu nokuthi futhi bayakwazi ukuthi bebe ingxenye yemicimbi enjengale emkhulu njengalo mcimbi adu ukhona namhlanje. Izifiso zakho njengomuntu osebenza eindaweni zemicimbi for abantu abakhubazekile siyaphambili. Yebo. Mina ngithanda ukubona mhlawumbe imicimbi njengale idlondlobala. Kungabe ukuthi mhlawumbe kunabantu mhlawumbe 100 mhlawumbe lese mhlawumbe sibe nabantu abathamela umcimbi abangaphezulu kwa-1000 ngonyaka ozayo. So abantu abaningi ngiyathemba ukuthi bazokwazi ukuthi bebe ingxenye yawo futhi ngiyathemba ukuthi ungqongqoshe futhi we-Department of Arts and Culture secela ukuthi asifake uxhaso ngezimali kwe-budget khona imicimbi njengalezo ndlondlobala nabantu abakhubazekile bezokwazi ukuthi bebenefit emicimbini kanje. Ngiyacela kakhulu kumsakazo weKhozi FM ukuthi abanye abantu kubalekile ukuthi abantu abalalele emakhaya abantu mawuthi khona umuntu omaziyo okhubazekile nisithinte khona lama event njengale ezodlondlobala nabanye abantu bekwazi ukuthi bethola amathuba ngesikhathi esisayo. Mhlawumbe ngesikhathi esisayo ngazobe stadium umcimbi onjengalo. Singajabula kakhulu mhlambe socela futhi nje leyo mniningwane mhlambe email noma inamba sifake la escreenini abantu bazokwazi ukuthi babone ukuthi basithintaphi. Siyabonga kakhulu. Yep, ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu for ithuba. Siyabonga, thank you. Mnumzane uThabani Mazubuko lo ohlele eduze kwami, umqondisi ke walomcimbi omuhle kangaka esusubone namhlanje. Kungaqali futhi kusuka le ku-2015 ngizoke ngize kuyena ngikubingelele ngikwamukele kule yaminyaka edlule 2015 yini eyakwenza ube nesifiso uze uqale nje wenze umcimbi ofana nalo. Ngibingelele ngibonge nethuba. Sibone kuwumqondo omuhle ukuthi siqale lo mcimbi emva kokubona ukuthi amaciko anokukhubazeka awalitholi ithuba lokubandakanyeka emicimbini ebakhona iminyaka yonke. Singabala nje imicimbi mhlambe esingathi ukubongaza usuku labasha labesimame na yonke nje imicimbi eyenza amagugu na yonke nje imicimbi eyenza unyaka wonke. Sasa sibona ukuthi masenze ukuthize ukubaqhakambisa amaciko anokukhubazeka ngokwenzela umcimbi wabo omkhulu okuzothi ngawo uma siwa-showcase khona bese kuthi nabanye abahleli bemicimbi bafike babone khona bese ke bawafaka konke ama-programs akhona unyakeni wonke. Kule minyaka eyishumi esenihambile mhlambe nihamba nibona ukukhula noma ukuthuthuka kwamathalente ahlukahlukene ngilandise nalokho. Yebo impela nje umcimbi ngoba bese kwalandisa ekuqaleni soqala nje umcimbi omncane la eKZN kodwa ngokuhamba kwesikhathi sebesithola ke ukumenywa efundazweni ehlukahlukene sasikwazi ke ukuphuma ke sikwazi ukubheka amaciko ahlukahlukene anethalente sawahlanganisa ndawonye asigcine nje ngohlanganisa ukuthi nje adlale estage kodwa siphinde sibe nezinkundla zokucobelelana ngolwazi la sibiza khona abanolwazi oluthe thuthu ukwazi ukubahlomisa ukuze bakwazi ukuthi nebengena endimini yomculo bangene sebenolwazi bebehlome ngolwazi. So sike sikwenze ke lokho njalo ngonyaka uhambela izifundazwe ehlukahlukene siba-train emva kwalokho bese ke sibanika ke ithuba elinqazivele njengaleli engibone namhlanje la ePlayhouse. Mhlambe yini umbukeli noma umlaleli osekhaya angayenza naye ukuyithola esethubeni lokuthi alekeleleke naye aqhube ithalente lakhe la ekhona? Amathuba avulelekile kakhulu siye sigqugquzele kakhulu ukuthi basilandele enkundleni zethu zokuxhumana lapha yana kwi-Weekend Arts Festival ngoba ilapho sikhipha khona imininingwane ukuthi sobe sambele kuphi nakuphi indawo ngendawo sikwazi ukuthi sibalekelele nabo bagcine bakwazi ukuthi babe ingxenye lenkundla lena. Kule minyaka esidlulile mhlambe khona into ongathi le i-highlight yezinto ezenzekile selokhu sawuqala lo mcimbi? Kuningi kakhulu kodwa ngikubalula nje ukuthi okokuqala ngqa sike sahlanganisa ideal lomciko lapho siqophe khona bukhoma sasiliqopha laba yiloko kuthiwa i-DVD eyatholakala etolo nationwide kodwa futhi ngaphezulu kwaloko sike saba
nochungechunge lwe-television lapho oqala nqa ukuthi amaciko akuphila nokukhubazeka abe neshow yawo ku-TV eyadlala kwesinye seziteshi zamabonakude kanye nakuyo futhi lo nyaka lesikuwo ngoba silapha ePlayhouse siyaqopha okunye futhi kwento esingathi sibe eqhulwini njengokuthi isizuze okukhulu ngokwenza lo mculo ngoba namhlanje siyaqopha siqophela futhi ukuthi ubukwe kumabonakude wona lo mcimbi lona. Siyanibongela siyanhalalisela ifiso zakho ukuqhubekela phambili nifisa ukubona umsebenzi wenu noma lo mcimbi nje ufikaphi. Bonke nje isikhondla njengani nje ukhozi ukuthi nesixhasa minyaka yonke nje mwasenze lo mcimbi niye nisimeme nasendlini zomsakazo ukuze ukuthi amaciko amemile vela efundazweni niwafake emsakazweni kona lodwa kukodwa nje lokho kuyawagqugquzela amaciko ukuze aziwe umhlaba wonke kodwa ke siya phambili sibheke ukuthi lo mcimbi ungagcini la kule theater yase KZN kodwa siyithathe le production izungeze zonke izifundazwe ukuze nabanye amaciko aphela nokukhubazeka azokwazi ukugqugquzeleka ngawo futhi. Siyabonga kakhulu Thabani ngesikhathi sakho kumsazi ukhozi. Nikhumbule nje futhi ukuthi umsebenzi eniwenzayo umqoka kakhulu wenza umsebenzi noma wenza umehluko omkhulu ezimpilweni zabantu. Siyawujabulela siyafisa ukuthi siubone uqhubeka. Siyabonga. Kuyathokozisa kakhulu ukubona imicimbi enjengale eNingizimu Afrika esifundazweni sethu saKwaZulu Natal khona la eThekwini ePlayhouse la khona ubona kufaka wonke umuntu ezintweni ezahlukahlukene la eNingizimu Afrika ikakhulukazi kwezobuciko. Uyazi emsakazweni uKhozi FM sithanda kakhulu ukuqhakambisa sithi disability 360 ingakho bekuyinto enkulu ukuthi sikwazi ukuba ingxenye yomcimbi ofana nalo. Siyabona italent elikhona umcimbi uzibonele abantu bejabule bethokoza beme ngezinyawo amathalente ahlukahlukene asuka emakhoneni ahlukahlukene ala eNingizimu Afrika ancomekayo asiqopheleni eliphezulu kakhulu. Uyazi nawe sihlezi sikuphathele into ecokeme asiphinde na kanjani ihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.